Inja, dog, inja. Inkomazi, cow, inkomazi. Ihashi, horse, ihashi. Ingulube, pig, ingulube. Inkukhu, chicken, inkukhu. Imvu, sheep, imvu. Itat, duck, itat. Inyoni, bird, inyoni. Imbuzi, goat, imbuzi. Isibankwa, lizard, isibankwa. Unogwaja, rabbit, unogwaja. Inhlanzi yegolide, goldfish, inhlanzi yegolide. Ufudu, tortoise, ufudu. Upholi, parrot, upholi. Ibhubesi, lion, ibhubesi. Isikhova, owl, isikhova. Izilwane, animals, izilwane.